Kodwa into engifuna uyazi mfana ukuthi thina sontuli asikhali. Lethimba yakwantu ethi lomgodi top 10 iyababa isithandela. Mina ngithandela wena. Like angazi nokuthi ngizothini nje kuwe kodwa nje ngiyakuthanda yazi. Lungi. Ngishwahlanye la ekhaya. Angifanga uthi inkomo. Kodwa ngwana ka Abaye. Asiyenzeke leyo nto futhi siyenze namhlanje njengamanje. Akusizona zonke iy'ngane ezizothi mayizalwa zibone njalo. Is thicker, but it burns like fire. Promises spoken turn to bitter wires. Hands that once held now push away. Love is the only light in this gray. Umdeni can break you and heal too. Enemies and shadows, but hearts can renew. Through the storms and the lies they weave. Love's the only thing that makes us believe. The table is set, but the knives are near. Laughter turns hollow when truth appears. Yet in the ashes where betrayal stands, a spark of love can warm these lands. Umdeni can break you and heal too. So, yabona wena baba, isidingo senza ukuthi ngikucele ukuthi siphumele la ngaphandle. Ngoba le ndaba emele kutshele yona ibalulekile, amelanga izwe unomntwana. Kahle kahle baba, mina untandokazi ngimfakela upoison, ngibulalela ingane ebiphakathi kuyena. Hayibo. Qinisile? Njengoba sikhuluma nje kumanje. Leya ngane ifile. Ntandokazi. Ah, Ntandokazi uyaphila. Kulungile. Kodwa isinqumo sithathayo kusukela manje sithini? Bengeke kutshele le ndaba ukube bengingazi ukuthi ngizoyenzani. Iza ngane yami. Izenza kanjani? Uya kuntandokazi, ufike uxolise ngokulahlekelwa ingane yakhe. Umtshele ukuthi nenze ini nobabili. Umbonise ukuthi hayi amadlozi zange avume ukuthi vele ibe khona leya ngane. Kufuneka ingane yenu nobabili. Phela. Uma ungayenza kanjalo yonke into izoba right. Uyophela izinsizwa sale zibongo xa sibulalana sodwa. Uyophela izinsizwa sale zibongo xa sibulalana sodwa. Uyophela izinsizwa. Awusasitholi nejuzi nyana ye. Akho juice ozoyithola la webabungena. Ngiyacabanga ukuthi into ebesiyihlanganisile mina nani siphelile. Okay, Siphele, ke ne batla bua ne. Ke a leboga ka gore re ile kwa ra lata ngwana ra misa ko Vontuli because gone o ne a setse a tsene mo tlhogong ya kutlwa dilo di-voice. Mana ibambe lapho lokho ngikwenze ngoba bekumele sivikele iy'thunzi zemindeni yethu. Kodwa ukukhohlakele Zinhle wangifihlela ingane yami yase yashona. Sathane buni lobo. Siphelele. Nka nna o mpona ke le Zinhle ke tlogela ngwana ka a godise ke nyaope. Awu Uwe, sorry. Unyaope. Betere Modimo a mphanishe shame. A mphanishe Modimo ka ntho e ke dirileng. Ke a itse gore e wrong, betere Modimo a mphanishe. Ey futhi usazokupanisha uModimo wakho. Usazokupanisha ngikhuluma manje njengamanje. Bangena, cela uthathe umakoti wakho ningiphumele la endlini. Ngiyabonga ke. Yazi sithandwa sami angikholwa nje ukuthi ingane yami ishonile. Ngiyaxolisa ngengane yenu. Kodwa bheka into enhle nje ukuthi siyabonga ukuthi leya ngane leya ayizange izalwe. Ukube nje beyizalile beyizoletha isinyama emshadweni wethu. Ntando uyikhuluma kanjani into yokuyini yini yini inkinga yakho? Sithandwa sami, ungangizwa kahle. Kodwa lesi isiqalo esisha. Angithi uthe ngikuxolele. Eh angishilo kodwa kusho ukuthi manje kumele uzuzonde nengane. EyakwaNtuli phela nayo. Ukuthi eyakaNtuli akusiyami. Ushade nami awushadanga uJama. Mina ngibona kahle ukuthi isiqalo esisha lesi sokuthi senze yethu ingane. Manje wena uthini ngalokho? Hayi lushisa lolina. Kwantulu, kwantulu. Eh madoda. Yebo, sanibona. Awu nithi singanisiza ngani singontulu? Ngegama nguLangelihle Mbatha, abaningi bagcwele ngolayini. Hamba nomshana wami uTebogo Mbatha. Melikhaya Ntuli, CEO and founder of Predators Workspace. Unganisiza? Yakhuleka kwaNtuli. Nami nginethini esizobe siqhudelana nayo nayo. Awusho-ke shaya ukuthi igama le-team yakho yini? Lightning Giants. Engizocela kwenzeke la ukuthi singarobhani ngoba mina angikaze ngirobhe negame elilodwa. Ngitshela ukuthi wena uhambe yonke le ndlela le uzotshela mina lo msangano lo. Cha kukhona ukushamana. Ingakuthi ezikwayo. Kodwa-ke kulungile. Hhayi-ke sibone-ke shanu ukuthi usiphathile. Nawe-ke shanu ubamba isandla. Ah, ubana wa. Madam, ngiyaklina lana. Kwaqapha umshanelo. Mana kancane. Yabona inkinga ngokuqhasha abantu abadala. Usuphula umshanelo manje ngoba uphula kanjani vele ngoba wena amathambo aseqinile untekenteke. Wenzeni kahle kahle Mavis? Hayi madam, ungathatha nasempilweni yami. Ah, asikho isidingo salokho. Asikho isidingo. Ngithathe nje wena njengomuntu ongasenawo umsebenzi, yazwa yini? Awusenawo umsebenzi. Angazi-ke kusho ukuthi i-order yakho yokugcina kuzobe ukukhokhela lowo mshanelo osuwubulile ngoba ngeke shem. Hawu madam, awukwazi ukuthi ukwenze lokho. Mina ngadela amaphupho ami ngisebenzela kule khaya sengifuna ukungixosha. Kwathi uma kushona umamakho nganiphathisa njengabantwana bami. Nganiphatha njengabantwana sengifuna ukungixosha. Ngisacela ukuthi uthathe isikhathi sakho yeso ubheke uqalaze la ekhaya. Ubhululu bakho abasekho la. Patrick umngane wakho wafika naye la ekhaya akasekho ngoba yini ngoba usemdala nawe usumdala. Thatha imigodlana yakho uphume uhambe la ekhaya. Angeke ngilokhu ngibhizi ngikhuluma ngiyiphinda kaningi kaningi kaningi. Hey, awusiphelele. Aha. Hayi, ngeke ukholwe namhlanje nje. Ezinye izinto engeke khuluma. Yabona ilanga lanamhlanje. Qala kodwa. Hey, uyabona lo mjida lo belokhu esibukele lapha sikhulu. Izile-ke namuhla ezozazisa la kuleli. Angazi ukuthi u-Lightning, phethe team Lightning Giants. Ha, ngangazi ukuthi luyofika lolu suku. Ngambona eqhamuka lapho ukuthi lo uthunyelwe uSathane, uza nguSathane. Hhayi, sebebaningi abosathane abake bazama la kuthina. Singontuli thina, we undefeated. Yazi ukuthini? U-Lightning lo makungabe uze ngemikhuba. Hheyi, uhlangane noyini. Ngikuthembile-ke lapho ukuthi uzodila naye. Fana yini ngoba uke kuthukile kwenzakaleni ngathi ubona isipoko. Uyikhumbula ingane le ka-One Bullet le eyashona, uJunior. Junior One Bullet kuyenzakalani nga? UZinhle wayejola nami bhuti, leyo ngane leyo bekuyingane yami bhuti. Ba. So uZinhle uzile la azogonyuluka la kumina kwamele ukuthi-ke siye le eBotswana siyomba isidumbu sakhe siyosingcwaba emathuneni kaNtuli. Sikwenzile-ke konke lokho ingakho benginyamalele nje emalangeni ambalwa. Akukhona kodwa engikhuluma ngako la engikushoyo bhuti ukuthi sema sisingi isidumbu sengane yami lapha. Ah. Thola isikhwama semali. Hayi, hawu, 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 hawu. 15 million. Ha, siphelele uthini kimi wena? Awu bhuti. Usuma million manje. Ngihleli nawe Yona la. yami le mali ngiyithathe lapha emathuneni aseBotswana yabo one bullet le mali. Hey, hey. Le mali besithuneni lengane yakho. Yakho le mali. Uthunyelwe yidlozi. Hawu, siphelele. Hawu, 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 hawu. Uhleli nendaba engako. Eh, siphelele. Manje uthini mina? Yidle le mali. Ah, yazi ukuthi mina ngihamba i-furniture advisor yakho. Cha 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 ngiyayizwa kusho ukuthi yifa lami leli. Ifa lakho. Obaba bahlala bashiyela iy'ngane ifa eyami ingane ishiyela ubaba ifa. Ngiyimillionaire. Kazi uyothini uPatrick? Ha. Sizobona futhi ngisayo kwekwabuka namasudu yayizwa leyo. Ningasikhohlwa-ke bafo izinto mase zinihambela kahle. Usuvele uyihlalele nje phezu eceleni kwedustbin. Ufunani Sibhele? Hayi kahle fana ukuthi sekhaya phela la. Uyaphila untando? Hayi. Bengithi sike sijabulele nje njengey'ngane zakwantombi sagcina nini ukuphuma nje siye kumnandi ngiyayizwa leyo nto. Namhlanje ngo-11 ebusuku siye senze lezi zinto esazizenza lokhuya sakhula ngoba hhayi lokhu kwagana futhi hhayi hhayi asisabhondi siphume nje sonke siyiy'ngane zakwantombi uyayizwa leyo nto. Awungitshelelani ngiyakuzwa uyakhuluma uthi kahle kahle ungazwa. Nami ngiyazizwa ukuthi ngilungise emuva kakhulu indlela engikhuluma ngayo. Ngiyisiqebi baba. Uthi uyisiqebi. Ngiwinilotho bhuti. 15 million. Imali noba udokotha banganayo lena unayo wena 15 million ehleli nje. Hayi Dokotela. Hayi kanti khululeka ke wena Siphelele. Ngizobe ngikhona nje namhlanje ebusuku. Uzobe ukhona ngoba naku vele ungakwazi ukungiphendula ukuthi unayo le 15 million. Hayi kudala uthi sihamba sungani. Ngithe iy'ngane zakwaNtuli okuyimina uwena nomelikhaya. Ujama ngimazi ukuphi ukuphi vele. Hayi angiyingeni uthandekaka ngimthandisise kahle. Sokubona bhuti ugqoke leya nsudu yakho leya ungafiki lapho isihlambalazi. Mangingadlalela lona ngivele ngijabule. Asambe siyobona, siyobona. Hello. Melikhaya Ntuli. Yebo ngikhuluma nobani la? Khuluma no-Dr. Khumalo la. Sifonela ukukwazisa ukuthi hhayi ama-results ama-test kaLunga abuyile and abuya nje igazi lakhe ligcwele nje iy'dakamizwa. Ngiyabonga-ke dokotela ukungazisa. Enye i-call futhi. Hello. Hayi Melikhaya Ntuli, thina ngeke sisakwazi ukuthi sisebenzisane nawe mangabe uLunga uzogcwala iy'dakamizwa manje. Nika ithuba ngichaze. Bafo. Awuzela. Come this. Yini le ngizwa ngawuthula idakamizwa? Amanga ba. Uzonga bani banamanga Nkosi. Balibenge ngicambela amanga. Don't you dare lie to me. Awuthe iqiniso. Oh. Idakamizwa. Eh? Yini le ngizwa ngawo? Shuthi nawe yabakho. Yizo lezo na. Okay. Sengiyabona ukuthi bathini mabathi America selfish usicabangela yena yedwa. Uthini? Ngiyaphuma kule team Predators FC. Yojoyinela i-Lightning Giants. Yabona lungolo. Buya la. Hamba mani. Baphinde ubuye la. Azwangezwa ufana. Ya, no mpahla. Hai, ke ne tlo kopa tshwarelo shame ka the way ne ke behave ka teng a ke se kgetsagalang ka nna shame go dilo mara. Hayi, if so uyibone hle hayi. Nka A ke ipona ke tsene ke behave jwang itse a ke tsebe shame ga ba dilo maka. At least so amogetse gore o baile. Ha o baile. Malume lalela phela. Khona lo mfana lo odlalela i-team e-Predators FC. Ulunga. Ah malume khululeka ngayo lo dala ngamqeda ngedakamizwa. Futhi-ke nawe uyakazi ukuthi mina ngubani. Ngempela mshana, wenze njani? Ah khululeka malume phela ngiphezulu idakamizwa. Asibaba idakamizwa ke ngafuna ukumbona ukuthi ngiyambona. Ukuthi ngimbonile ukuthi udla idakamizwa malume. Manje-ke asingakhululeka ngaye. Dala ngamqeda kimi saphenduka isidumbu esifile. Hey wena, jwayela eh? My brother ungawi. Ungawi. Oh, uwa behind the sabotage le yokuthi lo mfana wami engimthembile kakhulu. Abe atholakale nedakamizwa emzimbeni wakhe. Cha, bengeke ngikhona ukubona lo mndeni wakaNtuli uphumelele. Oh. Wena ukungitshela ukuthi vele lento ubukade uyihlelile. Waza kimi wazozazisa kanti ubuwazi ukuthi that was all an act. Eh? Uma kuwukuthi uyazithemba ngempela, mazilime zetsheni. Kusele 2 weeks ukuthi igame iqale. Akulungile, ijampile. Kodwa ngifuna nicabange ukuthi from namhlanje senivele nenza isitha esikhulu la bantu. Umndeni can break you and heal too. Enemies in shadows, but hearts can renew.